uRafu uyayiveza le ndaba yaRafu kodwa akavezi ukuthi indaba yaRafu yasukaphi. uSibula cathi nini this year ngoMay uSibula wele ekhaya washayisa uNtobela ngaphezulu ngemoto wamqhufuza nje ngemoto. Hayi babe u2 washayisa bobabili benokwakuNtobe noXoliwe wabashayisa nje. Sayitshela ufile uNtobe hayi nangalokho futhi ngangingekho ngafonelwa futhi ngatshela ukuthi hayibo sekwenzeka into kanjena. Hayi wafika uLontuza ngafika sengifika esibhedlela kahle wamshaya ngemoto ngathi vele kwakuyinhloso wenenhloso ithina shuthe sa blinde ukuthi cha kwasabuye sayimpembezelo lisathi ayihlaphe kuyenzeka iphutha umuntu uyalenza iphutha amshayisa umuntu ngephutha engeve eqondile sayitshela kanjalo kanti uSibusho enenhloso ukuthi ambulale ngoba khona i-conversation yabo la ku WhatsApp ayivezile futhi wathi wena Ntobe kahle mina ngaphuma kuwena ngangiphuma ngomhla ka1 kuwena empilweni yakho Ntobe wathi Ntobe yazi le ngazi Ntobe yazi le Ntobe ngambophisa uSibu sathi kodwa ke ngoba vele ke asimbophisanga ngalesa sikhathi ake simlinde sibheke ukwethaka ukuthi wenza uyashintsha ngoba ube ngathi umuntu oshintshile manje ukhuluma ngoshintsho sho ukuthi i-relationship yabo ibinjani ngoba besikhuluma nomndeni kaSibusise bethi bona bayazi ukuthi bekunengqoshongqosho lapho nalapho kodwa ngokwakho uSibube kuumuntu ohlukumeza uNtobe noma into yenzakale njengoba uthi mhlambe bekuyiphutha ngenkathi emshayisa ngemoto awusichazele ukuthi ibi violent yini na le relationship yabo. Ya ngingasho ukuthi beyiviolent ukuthi shuthi sina besinganakile kodwa ngithe mase ngilandele emva kwengozi le emshayisa ngemoto uNtobe washo ukuthi cha vele lo mfana i relationship yakhe ayikho right.